Uma ngirongi ungijaji. Kodwa mangekho rongi ukangijaji. Ngo 2009 sathi sihleli nje kwenye indawo yokucima ukoma. Nami ngihlale nje ngithi hayi awuthi ngihlale nezinsizwa sithi ukuyishayela. Nami ke makufikile ngiyale ngithinte ngalelo la mhlawumbe kanye onyakeni. Uyabonga lelo la ngisuthi kwakulolo suku lami lokuthi ngithinte. Sihlale nalensizwa ke sithinte. Bese kufika amasosha ebusuku. Bese kufika amasosha ebusuku shutha amasosha agaselele nje endaweni afuna ibhamu lezi engekho emthethweni. Ahambe ngena aseyangena ke nakule tavern sihleli. Uyabo? Bese bethi abantu eminyango hey nakamasosha bengela besho ngithi mina ke amasosha amasimba indawo kanti shuthi khona elingizwa. Zangena lezinto zathi ya ubalo amasosha amasimba yini. La ngangivikela iqhawe la ngikhomba lathi nango shilo eyibafethe ngashawa kalelo laka. Ngasha ngathi ngahlaliswa phansi ngizangibeka phakathi nendawo zabe kutshwala bamlaza phuza yasho impama. Yangihlala lento enhlizweni kambi ukuthi hey lo muntu usengazangikhiphe angikhomba ukuthi yimi ngumngani wakhe ngase ngithula nje. Sithe kule nyanga edlule ngihambe naye sithe ukubheka ngapha emakhaya usethi hawu yewe bafu kanti lento yomela ke ipoke into ekhona ngithi mina hey into ekhona uthi yazi ngangakukhola into ekhona ngithi nayi into ekhona uthi manje indaba ingathatheki ngithi mina hayi yazi inkinga yenza ukuthi mina ngingayithathi ingoba ubaba nomama bashona bengashadanga so awukwazi ukuyithatha bakunjalo kodwa uma ubaba noma wakho beshone beshadile oba beshadile vele uyakwazi ukuyithatha le mali. Atshela ngempela ngithi athi hayi bafole imali ikhokha kanjani bese ngimtshela hayi iyakhokha le mali ungalithola nemitha nje makuthiwa unayo. Athi yena hayi asambe mfowethu ngizofike ngicaphune mina uyabo bese siyashare singasekho emgedeni ngithi mina awu mfowethu ungabe usebenzile. Katakazi ukuthi kusayile laqhubu lakudala ukuthi washayisa ngamasosha. Nangempela ukusa kwabonwa yithi sabheka emgedeni. Sangena ngathi mina hawu nankaka amabhodo wathi hawu wemfowethu le mali igcwelokho lamabhodo ngathi kodwa ngathi mina ungalithathi ibhodo caphuna uyabo ngoba musatha lokho ibhodo zobele inkinga kodwa ngeke ube nayo inkinga uma ucaphuna. Athi yena hayi thani ngene ngicaphune. Ngamuzathi kathi ikhoswala ngalesimame ngamasente. Yashaya impama washunqa engathi ubelayithiwe ngomlilo. Samthathela isipoki wayewashenga lapho wabheka phezulu ngambamba la ngejacket ngamrhudulela ngaphandle. Wayehluleka ngisho ukuhamba. Ngamthola ngamfaka emotweni ngathi mina bengakulindeleke lokhu. Shuthu umakho nobaba wakho zikhona ikweleta ababenazo emshadweni. Uyangikholwa naye uthi
Kungenzeka base ukuthi siyashaya lesinto. Manje ngangirogi mina uma ngiziphindiselela kumuntu owangigqabhazayo uma ngirogi ngijaje.